Ningizimu Afrika sinibingelele nonke kwelika Mthaniya kwelika Banana kuphina kuphi eThekwini eGoli ko Cape Town kuphina kuphi siyanibingelele lapha kuyiDokotela 2+2 TV. Dokotela sikubingelele namhlanje kuyi Dr 2+2 TV. Bonke abantu abaphilayo bangabami. Kunjalo baba. Ngoba mina ngithanda wonke umuntu ongithandayo, ongangithandi, anginaso lesikhathi sokumbuza ukuthi kungani ungangithandi, ongikhuluma kabi, ongangikhulumi kabi. Mina bonke abantu ngiyabathanda nje phela mina ngithanda izinto ezimnandi. Lakhona mina kunenjabulo ama-Tofolax. Yeah. Dokotela sizwile ukuthi kube nendaba ezibhlungu ezithi udlulile emhlabeni ungathini ngalo. Ayi zibhlungu zinjalo engikwazi ukuthi ngiyaphila. Angifuni ukwanda kakhulu lapho. Yebo ngisifikile into enjalo ngoba abaningi baze basuka kude ba driver bazongena la ekhaya kuthiwa mina ngizofihlwa. Cha ukuphila ngiyaphila baba ngikaze ngife. Bathi ufile. Engikwazi cha ukugula baba ngikule. Yebo ukugula ngeke ngabambeka kodwa lokho kufa angikwafi. Kusho ukuthi singasho dokotela ukuthi inkomba bephika. Inkombani omunye ukhomba omunye uvile into yakhe isikhathi siyaphila kodwa esenyama esafele emazweni. Kodwa mhlawumbe esingafuna mhlawumbe ukuthi sinikeze abalali bethu dokotela namhlanje osiphathele khona kungabe mhlawumbe indlela abakwazi ngayo usebenza usiza abantu eNingizimu Afrika nakwamanye nje amazwe angomakhelwane singabala oBotswana, oMalawi, noMozambique, noZimbabwe. Kungabe kusenjalo dokotela sasebenza nasesigodlweni sakho uyatholakala la kwamhlaba lingani? Ngiyatholakala esigodlweni. Akashintshi lutho baba. Yebo baba. Esigodlweni ngiyatholakala akashintshi lutho. Ngiyafoneleka akashintshi lutho. Kuseyisi isikhathi sokufona. 3 ekseni 6 intambama ivaliwe ifoni manje angisafonela. Kodwa ngo3 ntamba ekseni uyangifonela ngiyasebenza. Hayike siyahlola ukuhlola sisedula bakithi. Wonke umuntu akaqala ekuhloleni wozani siqalene ekuhloleni. Kushubile ngempela madoda. Ake senzele izinto zenzeke. Kunjalo ba. Dokotela ngizwe ngandlebenye ungiluma indlebe uthi lana kungekudala nje uzobudinga abantu abazobe balethe imoto abasebathenga imoto bazoqinisa imoto zabo abantu abazogqiha abagqihela inhlamvu abantu futhi abanemfuyo njengoba sazi ukuthi thina njengabantu bampisholo sinezibaya ufuna abantu abafuna ibaselo lenkomo ugada nje kwemfuyo yonke into iphephe ekhaya nalabo abafuna ukuphakamisa amabhizinisi yabo njengezitolo ungathini entweni enjengaleyo dokotela abantu abanamaplazi abeze kimi bese ngibanika ibhodlela kunjalo baba lelo bhodlela ngabe ngakhuluma ngalo leli bhodlela ulithatha bese uyolibeka emfuyweni yakho la ubeke khona imfuyo yakho yona lesi liyavuka leli bhodlela ligade kunjalo terms and conditions funa sibonane sikhulume ngalo kunjalo dokotela uphinde futhi kube izimoto lezi ezinkulu lezi moto ezinkulu kahle angikhethi bala ngoba nencane imoto bayithatha babaleke ngayo kunjalo woza wena imoto sifaka ispoke imoto ngifaka ispoke noma ngiyithele ngeintelezi le engavumelekanga ukuthintwa nguwe bese ngibuza imibuzo ukuthi le moto yakho ufuna ingafi noma ufuna nje iphila isikhathi eside imoto ngiyipusise kahle mina ngenza izinto eziningi futhi nje mina ngiyayibiza namuhla ngomthakathi ngoba uyazi ngisho imoto ngeke ungayidumisa imoto yakho ngaphandle kokuthi uvumile wena manje lokho kudinga ukuthi abantu abanemoto amabhizinisi yini abeze la kuDokotela namabandla phela abafundisi namabandla wayithinta yazi ngiyakusola ngathi umfundisi nawe uyazi ngiyamsola dokotela ngiyakuzwa ngiyakusola kodwa kanti nabo befundisi baphinde beze khona la kuwena ngikhuluma kakhulu bakithi wozani kwaDokotela 2+2 sisiza abantu abafuna abantu usuku nosuku beze ngobuningi babo kujuliwe kungene phansi empandeni basizakala abantu kuyafiwa umhlaba uyaphela wena uzothi nani wena
Ngizwile dokotela ukhuluma nangendaba enkulu ukuthi nalabo abanamaqembu amabhola noma ngabe umculo kaMaskandi nani abafuna ukuvakashela udokotela bazothola usizo ekhaya nabafuna ukukhulisa nje amaqembu yabo uthe abeze nabo. Uyabona le amaqembu singayikhulumi ngoba nakho kuyavotwa. Kunjani? Uyabona kunento lapha phandle. Yebo. Kunento lapha phandle. Lento lapha phandle. Yebo. Njengoba kuvotwa nje Yebo. abantu adibeza kimi. Dokotela. Izingabavala ngolunga ngevikini elidlule. Ngathi wosisuka nezikipa zenu la emakhaya. Yebo, dokotela. Umuntu akayenzele yena ngimnika impande ayothatha ivoti. Kunjalo. Kulula kabi ukuthatha ivoti awuthathi ngabantu labo bagqoka isikipa. Kunjalo. Kodwa ivoti ulithatha ngemagic engunika yona. Dokotela. Yebo. Dokotela, laba bantu abala ngaphandle beze kuwena. So abanye mhlawumbe ngama weekend uyasebenza noma kuba kanjani ekseni uvula ngasikhatsini uvale ngasikhatsini nanokuthi inombolo yakho ngoba njengamanje uyabona abanye baqalile bayafona laba bangenayo inombolo yakho bazokuthola kanjani. Uyabona umuntu onebhadi lo ngamazi 2+2. Yebo. Uyabona umuntu ongamazi 2+2 unebhadi ngempela akalala emsamo abuza umngani wakhe ukuthi umngani wami kodwa umazi 2+2. Ngoba ngempela mina ngudokotela ngudoctor wodoctor usigadla senyama safele emazweni. Yebo. Ngiyasiza mina. Ungezwe ngami. Buzo umngani wakho loyo naye loyo subscribe umnikeza abone naye 2+2 fikile. Ngili manga baba. Apheza abantu. Siyabonga.